sizokhuluma ngama players. Now ngizokulimita still. I will need you to give me a top 5. Now I know ama players ase teamini yakho. Okay, you can take even from team yakho, but take 1 or 2 from team yakho, please. And then amanye ama player mawasuke kumanye ama team. Now I need you to give me 5 yama players oyaziyo ukuthi these are the best players esinazo so far. And ama scouts from wherever ama scouts dasibhekelela akhona, they must look at lama players la, because these are the people that are taking ikasi lethu to another level kwi sport. MK angeke be fair fan ukuthi 5 pick a 1 on my team. from the team yakho. I rather not pick anything on my team. Okay. Ngeke kube fair kule intwana. Okay. Uyangithola? Yeah. Because ngiyazi ukuthi makhuluma ngale best 5 so khuluma ngabo bani. Automatically. And lezi ezinye siyazi uzopika ubantu bani. Uzopika ubantu bani. And bengizopika zona lezi sicabanga ukuthi azikho best, because zida kule team ngereason zonke zi best. Uyangithola uthando. So I will suggest ukuthi kuMazayoni shift eMazayoni sibheke amanye ama team. Ngaphiki yeah. Dope. Yeah, ngaphiki fana. It's in X level fan. Okay. Lentwana Hazard Makombothi. Ifaku jezi number 1. Chief number 11 usually. Okay. Yeah, but 11 onenkinga. Okay. Yeah, lantwana idlali X11. Yeah, idlali X11. Okay. Yeah, lantwana anytime izokusipanela. Okay. Anytime izokushaya ispan, izokushaya ispan lantwana. Bese khona enye intwana ebloma like us u12 pack. Okay. Yeah, Uthebo Tsotiti. Yeah. Yeah, lantwana the boy is very good. Yini udlalela iphi team? Uthebo uyahlanya phela. Umthola ungafana ngawo. Yeah, uthola nini lezezayo uvuvai. Okay. Nini like us. But yona usually idlala ku off my like us. Team yayo off. Okay. Yeah, Uthebo Tsotiti 2. Show number 12. Yeah, ask number 1 12 pack. Uthebo Tsotiti 12 pack. Okay, so nickname le ka 12 yeah, pack. then ngeke kube fair machine wonke ama player bese all machine Big Mama, the White Wish. Skirogo. Aw. Mfethu hayi lesiputishman hayi nje kakhulu le. Yeah. Mfana yeke le ntwana inzima kakhulu. Okay. Then So now isport udlalela iMadagascar. Madagascar. Udlala kuMadagascar. Okay. 4. Yangithola. I wish ngathi ngamachine aboma 10. Boma 10. Yeah. Give me 10. Okay, give me 10. Asiphula ama rules kancane. Give me 10. Mfethu I wish ngathi ngamachine aboma 10. Kezakala. Uzibo fana. Yeah. Fana le ntwana uziba striker le. Zone 3. Zone 3. Yeah, uzibo fana ayi ngwe. Ufaka ujezi number 1. Mazi Ronaldo faka number 1. Angimazi lezi into namajezi. Okay. Yeah, but ingwenye striker nje nepodium bu striker vele. Okay. Defender ilali lapha. Defender bayilali ebusuku ingoba idonsa ngamazinyo. Yantwana ayidlali lentwana lozibo Ronaldo striker lentwana leyana. Then umshiya kanjani mfethu ukhila amapoto? Umshiya kanjani usiputla abadakiwe mfethu? Yekela. Okay, yena kuyiphi team? Ukhila sekane contract arada not meshing team yakhe. But ukhulele ku zone 3 waya kumamba. Okay. Bekadume kakhulu kumamba. Okay. Yeah, udume ku zone 3 kakhulu. Imamba yamthatha waya kumamba. Now une team. Yeah, akasadlali ebucwini. Ukhila amapoto. Okay. Mfethu. Yekela uthamlala ngeke ubuye. Okay. Bese khona into anezayo fana DJ Maporisa ukhawula. Pori. Idlala ku 2 minutes. Okay. Mfethu. Ayinja le ntwana. Leyana yinja la ntwana Maporisa. Ukuthi ngine problem mina uthami ngithanda intwana. Okay. Yangithola. Sure. Ngithanda intwana. Sure. Singamfili Sister Monica. Aw. Yeah, kudumile. Singamfili uKasongo mfethu. Yeah, udlalela yini uSister Monica? uSister Monica sekane club manje. Okay. But ukhulele ku zone 3. Ukhulele ku zone 3. Waya ku Madagascar. Sekane team now. Okay. Yeah, I think ngicela ukuphelela la. Awon machine umzizi because ngamachine umzizi ngeke be fair kule ntwana zamaZayoni. Yeah. Ushuka mzizi. Yeah. Because usase iphathi yazo okay. So awon machine those any player nje lamaZayoni ngeke le machine. Okay. But I wish ukuthi ngakunika 6 khona siye. No dede. Awuyeke abaZayoni. Awuyeke. Khona into anafana ikhule istriker like us. Yeah. Yeah, inebody manje. Ayinzima la ntwana. Noma ungathini uyathanda lantana uzokunika igoli. Okay. Le ntwana mango. The African fruit. Izokukorela le ntwana. Le mango.
le ofi Yeah, hey yeah. igain recently ngibonile igain board yangithola but still lokho igain board kanjalo izokushayela ispan akusiyo le bathi inamagoli amaningi ku-Easter la eThokoza le mntana umango uhlanya ngaba yiyo because I heard bangaba iplayer ye-ofi score amagoli abhaya ayikho right ekhanda le ntwana ayikho sharp le ntwana mayeke yabona ipali bro iyagula nangobhonsi kodwa nangobhonsi le ntwana striker lesi okay yeah umango think asiphelele la okay asime la